Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bingelele bafethu, ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibona khona iZwide Media TV. Igama lami uSibonga wonke wakandwande. Njengoba nasi bafethu, ngiphethe umfethu la uMdumazi, njengoba nimbone benza imanga lapha estage. Mfethu, ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele Mdumazi khona la kwiZwide Media. Angibingelele wena mfowethu, bese ngiphinde ngibingelela bonke abantu abangibukele njengamanje. Ngiyuligoso lelo uMdumazi umfo kaNjomane. Mfethu, siyakubona wenza imanga lapha estage. Awusichazele, ngabe isukaphi yonke lento? Ah mfowethu, ngingathi nje ke into ephila ngaphakathi kumina, kuma veins ami, ngoba umculo kahle kahle into engiyiphilayo. So uma ngabe ngisuke sengifika estage, kuvuka nje lolo singa lolo, bese ngigcina sengigila imikhuba yami ke nami, ngeke ngize ngiyichazele umuntu ukuthi isuke isukaphi ngaleso sikhathi. Mfethu, siyabona abantu bayakuthanda ngendlela eyisimanga ngaso sonke isikhathi. Uma ungena estage abantu bayahlanya. Ngabe kunyaka ka-2021 yini abantu abangayilindela kuMdumazi? Kulonyaka sizobe sithi ihlala kahle sibali wami, fihla phela. Yazi uzongiphatha nodade wena. Kusazoba mnandi kakhulu, ngamthembisa nje umuntu othanda into ezinhle. Uma ngabe nje inyanga isibheke ngasekupheleni, sizoba sisazoba announcela abantu, sibatshela ukuthi umsebenzi wethu uzophuma nini. Kuzodepend ukuthi effects baqeda nini kusigayela. Kodwa nje besitarget ukuthi ekupheleni kwayo lenyanga lesiqalayo umsebenzi uzobe usutholakala, ngoba uzophumela uDecember. Siyabonga kakhulu mfethu for isikhathi sakho Mdumazi. Babukeli nani lapha emakhaya la nibukele khona uMdumazi, niyamuzwa ukuthi uyasho ukuthi kulo nyaka ke kuningi eningakulindela okuzayo kuyena uMdumazi. Ngiyathemba ukuthi Mdumazi mfethu sizothola isikhathi esanele sibe ne-interview nawe, sihlale phansi sixoxe kabanzi. Hayi, kunjalo mfethu, ngiyabonga kakhulu ithuba nje njengaleli. Ngingathi nje abantu ngicela ukuthi bahlale belindile, kuningi okuhle okuzayo. Sisazoba ndawonye nje isikhathi eside esizayo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mfethu. Yebo, siyabonga.